Sanibonani. Ngiphinde nginamukele futhi bafethu nani bodadewethu engxoxweni yethu enesihloko esithi kungani kumele ukugweme ukuvota ezweni okungelona elobuzwe bakho. Sizokhumbula ke ukuthi ku part 2 siye safunda ngendlela uNkulunkulu abahlukanisa ngayo abantu. Sitholile ukuthi uNkulunkulu abantu wabahlukanisa ngokwemindeni yabo, ngokwezilimi zabo, ngokwezizwe zabo, nangokwamazwe abo. Sitholile futhi ukuthi akagcinanga nje ngokuthi abahlukanise abantu ngaleyo ndlela, kodwa emazweni abanika wona wenza isiqiniseko sokuthi kukhona imingcele. Ingakho loya mbhalo loyana kaDeuteronomy 32 uverse 8 esiwufunde ngasekuqaleni uthi lapho uNkulunkulu enika izizwe ifa lazo wamisa imingcele yezizwe. So uNkulunkulu akagcinanga nje ngokwabela zonke izizwe umhlaba, kodwa wamisa ngisho imingcele. Sine blueprint yalokhu, sinesibonelo salokhu esifuna ukusebenzisa esibona kusona ukuthi uNkulunkulu wayefisa ukuthi emhlabeni izinto zihleleke kanjani. Sizokhumbula ke ukuthi kunesizwe uNkulunkulu asikhetha, isizwe sakwa-Israel. Isizwe sakwa-Israel sasakhiwa izizwe eziyishumi noma ama-tribes ayishumi. Wonke lama tribes noma lezi zizwe ziphuma kumuntu oyedwa, uJakobe. Sizokhumbula ukuthi ngaphambi kokuthi emva kokuba sesiphumile eGibhithe lesizwe, ngaphambi kokuthi singene ezweni lesithembiso noma ezweni elingcwele likaNkulunkulu, uNkulunkulu waveza iplan yakhe ukuthi uma sebengenile ngaphakathi ezweni elisha kuzophilwa kanjani, umhlaba uzoma kanjani njalo. So wasebenzisa uMose kanye noJoshua ukwazisa sonke isizwe ukuthi izinto zizohleleka kanjani ezweni lesithembiso. Ngakho ke sifuna ukubheka ke isibonelo ke salokhu ukuthi izwe lahlukaniswa kanjani according to the 12 tribes of Israel. Futhi lokhu kwenzeka ngaphambi kokuthi bangene ngaphakathi ezweni lesithembiso. Lokhu kusenza sibone ukuthi uNkulunkulu indlela yakhe yokuthi abantu baphilisane ngayo emhlabeni iyona le ndlela ahlukanisa ngayo isizwe sakwa-Israel. So ake sibheke sine map la engifuna siyibheke ngoba iyona ezosifundisa ukuthi uNkulunkulu abantu besizwe noma izizwe zakwa-Israel wayihlukanisa kanjani futhi nomhlaba wawuhlukanisa kanjani. Sinale map ke le ekhombisa isithombe sonke sezwe lakwa-Israel. Siyabona futhi nemingcele masibheka nje lapha phansi sibona uSimeon, and umngcele kaSimeon uyabonakala ngoba uSimeon
uhlangene noJuda kodwa kunomngcele phakathi kwalezi zizwe zombili. Nanke siyawubona. Siyasibona futhi isizwe sakwaRubeni nomngcele waso. Siyabona futhi isizwe sakwaGad nomngcele waso. uEphraim, Benjamin, Dan, Manasseh, Zebulon, Issachar, uAsheri noNaftali. Zonke lezi zizwe siyazibona indlela uNkulunkulu ayehlukanise ngayo nomhlaba awuhlukanise ngayo according to these 12 tribes of Israel. So lesi sithombe uma sisithatha sisibeka emhlabeni wonke, ezizweni zonke zomhlaba, uNkulunkulu wayehlosa ukuthi izizwe ehlukaniswe kanje. Isizwe nesizwe sibe nezwe laso futhi sibe nemingcele yaso ecacile, yabo. Ngaphezulu kokuthi ke ahlukanise izizwe ngaleyo ndlela, noma lezi zizwe eziyishumi zabantwana bakaIsrael ngaleyo ndlela, wabeka ngisho imithetho elawula ukuthi imingcele esiklanyiwe kungabi khona noyedwa umuntu noma isizwe esizophazamisa lolu hlelo lwakhe. Yingakho abeka lo mthetho esiwufunda kuDeuteronomy 19 verse 14. Ngizocela ukuthi siwufunde bese siyawucabangela lo mbhalo ngoba uveza indlela uNkulunkulu afuna ukuthi abantu baphilisane ngayo emhlabeni. Ayefisa ukuthi abantu baphilisane ngayo emhlabeni. Deuteronomy 19 verse 14 ufundeka kanje uthi, akumelwe uhlehlise izimpawu zomngcele womuntu wakini lapho okhokho benu beyobe sebeyimisile imingcele efeni lakho oyolizuza ezweni uYahwa uNkulunkulu wakho akunika lona ukuba ulithathe. Makukhulunywa ngemingcele la, izimpawu zemingcele, kukhulunywa ngekhonkwane. Thina sikhula kwakuthiwa yikhonkwane, yabo. Ikhonkwane mase zimisiwe, akekho umuntu onelungelo lokuthi afike ahlehlise isikhonkwane noma andise umhlaba, yabo. So isikhonkwane nje mase sibekiwe, akekho umuntu onelungelo lokususa la sibekwe khona. So siyabona ukuthi lokhu kuxhomene nomthetho kaNkulunkulu. Wayefuna ukuthi abantu, imindeni, imikhaya yakwaIsrael lapho isisikeliwe umhlaba, kungabikho khona umuntu ozohlehlisa noma anciphise umhlaba womunye umuntu. Singakuthatha ke futhi nalokhu sikubeke ezingeni lezwe lonke lakwaIsrael. Njengoba izwe linezifunda eziwu12, lezifunda ezinemingcele, nalapho futhi lo mthetho uya-apply ukuthi asikho isizwe esiyohlehlisa umngcele noma sinciphise umngcele. Leso sizwe naleso sizwe fanele sihlale endaweni esabelwe yona, singayinciphisi futhi singayandisi, futhi akekho nelungelo lokushintsha lonke lolo hlelo likaNkulunkulu. Singakuthatha futhi lokhu sikubeke ezingeni lomhlaba wonke ukuthi njengoba uNkulunkulu ahlukanisa abantu ngokwezizwe nangokwamazwe abo, imingcele eyamiswa uNkulunkulu yamazwe akufanele kube khona umuntu ongayishintsha. Akekho umuntu onelungelo lokushintsha imingcele eyamiswa uNkulunkulu ngokuqondene nezizwe namazwe azo. So siyabona ke kulomthetho ukuthi uNkulunkulu umuntu onjani. Sithe uyi-separationist. uNkulunkulu ufuna ukuthi abantu bahlukane, hayi ukuthi bahlale ndawonye, yabo. Njengoba kwakufuna uNimrod. uNimrod wayefuna ukuthi abantu babe ndawonye nje, bangahlukani, bahlale ndawona. Yena ke bese ebamkhulu bakhulekele yena. Wayefuna ukuthi kwenzeke kanjalo uNimrod. uNkulunkulu wathi cha, ngeke kwenzeke kanjalo. Wabahlukanisa abantu bezizwe zonke according to iplan yakhe ukuthi emhlabeni wayefisa ukuthi umhlaba kuphilwe ngalendlela. Ukhona futhi omunye umthetho ekufanele siucabangele otholakala kuExodus 20 verse 17.
uma sufunda lo mbhalo uthi ungafisi indlu yomunye umuntu, ungafisi umfazi womunye umuntu noma isiqila sakhe noma isiqilakazi sakhe noma inkomo yakhe noma imbongolo yakhe nanoma yini engeyomunye umuntu. Lo mthetho singawuthatha usebenze ezingeni lomuntu nomuntu, ezingeni lomndeni nomndeni, ezingeni lesigodi nesigodi, ezingeni lesifunda nesifunda, ezingeni lezwe lonke. Uyabo ukuthi awuyukufisa into yomunye umuntu. Uyabo awuyufisa umhlaba womunye wesinye isizwe. Singawuthatha futhi lo mthetho siubeke ezingeni lomhlaba wonke ukuthi njengoba uNkulunkulu ebahlukanisile abantu ngokwezizwe zabo, asikho isizwe esinelungelo lokufisa izinto zesinye isizwe. Asikho isizwe esinelungelo lokufisa umhlaba wesinye isizwe. Ngakho-ke yonke lemithetho isenza sibone ukuthi uNkulunkulu wayehlose ukuthi emhlabeni izinto zihambe ngalendlela. Ayike ngicabanga ukuthi ngiyime lapha ngoba savumelana ukuthi ingxoxo yethu ayizuba yinde kakhulu, ngoba uma iba yinde kakhulu akube kusalaleleka kahle. So sizophinda sibuyeke futhi ku part 4 lapho sizoqhubeka khona futhi nengxoxo yethu ngokuqondene namanye amaphuzu. Ngibonge kakhulu ngokuthi ningilalele futhi ngiyathemba ukuthi nangokuzayo futhi sizophinda sihlangane siqhubeke nokuxoxa kwethu ngalolu daba olubaluleke kangaka. Nisale kahle. Zanisusa izizwe, zanila